Umlandeli weGcokama Elisha ususe inkulumo eqhathanisa abalandeli beGcokama Elisha nabalandeli baKhuzani indlela abakhomenta ngayo uma bekhomenta emaphejini alaba baculi. Lo mlandeli ukhale ngokuthi abalandeli baKhuzani uma bekhomenta ey'ntweni kaKhuzani bakhomenta as if uKhuzani uwumuntu wesifazane noma bona bangabantu besifazane. Ngapha esayidini lasemdletsheni bakhomenta kucace ukuthi kukhomenta insizwa futhi ikhomentela enye insizwa. Yabona ngisho ukuthini kodwa vele kade ngagcina ukususa iy'nkulumo. Uyabona abalandeli bakaKhuzani, amadoda ensisi. Uma ningagijima niye ko-Facebook nizobona amaphosti abhalwe ukuthi, hhayi siyakuthanda qhawe, siyakuthanda qhawe. Udoti leyo nto leyo, yabo. Thina balandeli basemdletsheni, balandeli beGcokama, sisho into eyodwa nje ukukhombisa ukuthi sikhuluma nenkunzi yombhemu. Yabona uma wangena ku-Facebook ungene kuma-comment uyobona nje ashila demede, ashila demede, ashila demede, one way. Indaba yokuthi siyakuthanda qhawe kusho indoda endala enempandla ezalwa ubaba othakathayo.